Ngenkathi uzocela kubantu abadala, isicelo sakho abantu abadala bayasizwa. Nawe futhi ngenkathi ucela uguqile okanye ukuhleli wenebe, basuke bekubona. Abantu abadala phela bayifana nabantu. Umehluko ukuthi bona basaphili ngokwenyama, kodwa sebephila emoyeni. Kodwa kusho ukuthi ukuphila kwabe emoyeni abasenawo amehlo. Banawo amehlo. Ukuphila kwabe emoyeni akusho ukuthi abasenazo izindlebe, banazo izindlebe zokubuzwa, kodwa konke kwabo kuyinto yasemoyeni. Amehlo abo amehla asemoyeni, izindlebe zabo izindlebe zasemoyeni, akuzona izindlebe zenyama, ngoba umuntu onezindlebe namehlo enyama umuntu ophila ngokwasenyameni. Yingakho nabantu abafana nathi othola ukuthi baphiwe, bayakwazi ukuthi babone ngokwasemoyeni, bayakwazi ukuthi bezwe ngokwasemoyeni. Lokho ke kuyiziphiwo othola ukuthi uzabelwe yibona abantu abadala. Le ngifuna ukuyakhona nabo le ngifuna ukuyakhona. Ngenkathi uqala uphahla, uzimisile izibani, ubuza umbuzo othile kubantu abadala, ucela isicelo esithile kubantu abadala, noma ngabe mhlawumbe ushisa impepho, ucela isicelo esithile kubantu abadala, ubuza umbuzo othile kubantu abadala. Akusho ukuthi uma ucela imali kubantu abadala okanye uma ucela umsebenzi, ngaso leso sikhathi kuzovuka nje usuthola umsebenzi ngaso leso sikhathi. Akusho lokho. Kungenzeka lokho okukuthi ngenkathi ucela njengamanje, kusasa okanye uma uqeda ukukhuluma uthola umsebenzi. Uma uqeda ukukhuluma yenzeke leyo nto osuke uyifisa, kungenzeka leyo nto, kodwa futhi ngeke kwenzeke. Kuyahluka. Iyona ke lento engifuna uzoyichaza namuhla ukuthi yini eyenza lokho ukuthi omunye umuntu umephahlile manje lento akade eyiphahlela yenzeke manje, omunye umephahlile manje kuphela isonto, kuphela inyanga, lento akade eyiphahlela ingenzakalanga, uthola ukuthi iyozenzeka ngonyaka ozayo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile, bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye siduwewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.